KZN. Dumelang ligai. Ya. Repeat mo Deben. Gana rata. Ngwanaka. Ngwanamme. Ngwanandade. Oh, China hayilinda yintoni ngathi usichiya apha sinawe sipapa nawe kaloke ke. Good morning man, Gaga CFM, the sound of KZN. Mangikhuluma ngeline of Judah uJesu inkosi wafa waphinde wavuka. Kodwa if unembokode esibona ukuthi ibhube sivele ibhodle ku Facebook ibhodle ku internet vele bayilalele. Usisi yenziwe ndimande kwi Gaga CFM. Good morning sis. Njani bhuti? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Uyibhube selibhodlayo. Impela. So ukuthi you were listening and then you wabona ama video ka Elvovo Dirango and then you are the one uThabanda aba donate. Why uThabanda aba donate? Ngoba into eyangithinta kakhulu Mr Magic ngiqale ngibonge nje ngeinterview wasenzela yona ngoba besingesize sibone. Thank you. Yes, siyabonga kakhulu. Into eyangithinta kakhulu abantu besilisa abakhuluma. Yo. Abakhuluma abantu besilisa baningi abantu besilisa ababhekene nenkinga. Sure. Abakhuluma. But for yena ukuthi eze la phakathi kwabantu engasenandaba nokuthi abantu bazombona admit ukuthi empilweni ngibe nakho konke. Sure. Kwaphinde washabalala konke. Kwakubhlungu. Nokubhlungu kakhulu kunakho konke ukuthi ke esenakho konke useyagula. Noma ngathiwa manje nakho qhubeka akasakwazi ngenxa yesimo akusona. Ilokho wangiphatha kabi kakhulu. So moqala ubona interview ayithatha ivideo ayifaka uThabanda ba donate ukhuluma noElvovo ukhuluma nabo. Mina I didn't know you bengakwazi ngikubona ku social media kuphela. Mase ngithi hayibo umuntu ngiyamazi nje. Then abantu abanjengoKhuzani asibashali izandla. Khuzani uFalabo uLimiti uNtencane siyabonga uJumbo uDJ Tira nabanye abaculi abaningi abathe basondela mafika izolo noZimdola naye wasondela noNjoko bathi bayasondela le influence engaka ubone wenza wawathinta wathi wenze njani ngiyazi ukuthi umlandeli omkhulu kaGcwensa the late. Yes. Yeah. Azange ngize ngibathinta ngaposta nje ivideo ngacela ukuthi sisize icomment yokuqala engayibona kwabe kaSisu Zimdola. Okay. Wathi ngiyakusupporta kakhulu asiqhubekeni emva kwalapho ke abantu abaku social media abangifollowayo nabangangifollow basho bathi bayawuseka umbono wami ukuthi simsize sizama ukumsupport. Sasingazi ukuthi sizomsiza ngemali. I-caption yami yayithi abangakwazi ukumsiza ngoba eyayingiphatha kakhulu kabi ukuthi nesandla asisebenzi. So abakwazi ukuthi banganceda lapho. So bekwazi ukuthi bemsize. Sure. Kwase kuba nama comments asho ukuthi musuku lokhu ukhuluma keep i-account isenze lokho okusho nje manje. Ngibone abanye la emhlanga I think Friday or Thursday wadosisi Bulinda ngifake u10 rand wami omunye mama wathi ngifake u20 rand omunye wathi 100 rand izolo ngangena futhi lapha wale bengase 14 nakhona ngangena bangithi time magic vethu ngawufaka 100 rand wami omunye uthi ngawufaka 200 rand hayi vethu ingasibizi moyeni but out vethu sinayo siyazi besihamba nayo emnandini besigula nayo le out. Ama comments akhona negative angifuni sicele kuona ngoba umuntu nomuntu unento ayisuka ayibonile afuna ukuyenza isho. Ungathini ngaphandle kaElvovo khona umuntu ongadumile makhelwane kumthengela ibraai pack ukuthenga igross ukusondela ethuthani awugeza ugogo inyanga abantu besifazane wimbokode we salute you sizenze ukuthi uthande nje. Number 2 on top of saluting you your man is with you in the studio uyakusupporta into emnandi le uyabona lento yenzayo right. Ungathini kubantu ukuthi into enjengale to donate not even Elvovo kuphela nabanye abantu sibaxhaswe. Ngicela ukuveza lokhu Mr Magic ukuthi bekungakhona ukuqala kuElvovo. Okay. Yes. But abantu abakhulumi abangathi abantu mangabe sekusizwa uMr Magic bese bethi nami ngicela ukusizwa khuluma ukuze sazi ukuthi yini obhekene nayo. Angeke size sikwazi mangabe ungakhuluma. Kungangaba idonation, kungangaba imali, kungaba ukudla. Mina ngingaqinisekisa hayi ngoba ngithenga amehlo abantu. Akekho mina umuntu oseduze kwami mayikhala kumina ngingamsize. Noma ngabe ngino 200 rand nguhlephula phakathi ngimsize. Akekho umuntu ongathiwa namhlanje uyenza uhambe wayofuna umnikelo
kodwa ekhaya kubo khona umuntu ekhalayo Olamba, yeah. okhona umakhelwane wakhe oke wamcela usizo wangamsiza Sure. kodwa mangabe ungakhulumi angeke size sazi ukuthi unenkinga futhi ungakhulumi ngoba usuthi nami ngisizeni ngoba nisize ba beka inkinga yakho sibone ukuthi senze njani ngayo. Futhi asingahle ukuthi umuntu wayephila kanjani before wayenemoto wayenemizi nomhlamba wayazi welokushini niyambona lo bhuti ukuthi bevele khona impilo ibinjalo but uma sekukhulumile wathi hey nakuze ngikhona mhlawumbe imali siqoqiwe ka-Elvovo imalini manje u-300,000 engagcina kuyo but uke wangithinta ubhuti u-Elvovo wathi abantu basaqhubeka basafaka sure abamile ukumsupporta nabanye babengithethisa ukuthi kungani ngithe sekwanele hayi ngoba kwasekwanele but nami ama negative comments ayisengikhathaza okay ngabona no man vele kukhula abakwenzile Sure. and sicacise lokho ukuthi abantu abaphoqwanga azange sengifonele umuntu abantu konke lokho abakwenzile bakwenze ngothando amen bengaphoqwanga umuntu kusuke enhlizweni zakhe Amen. and akuyona idonation leyana umnikelo okhipha ngothando awuphoqa umuntu into esuka ngaphakathi kuwena yebo Sizenze thank you so much sabonga kakhulu sizophinda siku-engage with izinto I know kuzoba ne-gala dinner ka-Elvovo and then you'll be part of that gala dinner uyofika uzokhuluma ngiyabonga ukuthi sengiyakwazi eduze and then uNkulunkulu abe nawe isandla saNkulunkulu sikuvikela ebese ukuthi uNkulunkulu zonke izinto oyifunayo ngiyakukhulekela la ongasitsheli khona lento yenzayo umnikelo okukhuluma nomuntu othandana naye nomuntu abantu abaseduze I'm just making an example abantu aseduze kwakho sengathi uNkulunkulu engakunikeza okudlulele ngiyabonga akube isiphetho suka ngaphakathi ngokwemali ngokomoya ngokuthando nangenhliziyo bese uNkulunkulu ehlisa impophoma esuka phezulu ebese ungabaphendula abantu Exodus 14 verse 14 uthi this fight is not for you wena be still ubayeke ungakhulumi sabuzongathi exista kanjani sengifikile sekwenze njani webese uyabheka ubheke on Sunday katsheni uyabenyathi Ngivikelele kuwena Mr Magic nabalaleli bakho. uyaphila mfowethu Ngiyaphila futhi. shanga icamera legagasini ekwi Facebook entsha sha monginyakazi hamba nawe is AI is powerful new ufike at the right time bafakele ukuthi mawufika namhlanje whatever soyisho abantu from China from Brazil from USA from Cape Town Limpopo Johannesburg my apps but download the app Gagas FM you remember ngifika legagasini kwa crash i-app and today Yes. we are hoping that we're going to crash the app ukhona ihamba kanjani impilo mfo Engakusho nje Mr Magic ukuthi it's not over until God said it's over. yeah Ngiyabonga ngalawo mazi. Impilo ibuyile impilo ngiyaphila. Ngibonga uNkulunkulu ngibonga labantu abangisupportile abangithandazela abenza konke. fake isudu looking nice Yeah, kutsho khona ukuthi impilo ikhona impela manje. Ekseni uma uthandaza yiziphi izinto oyicela uNkulunkulu uma uvuka ekseni Ngiyangithandazela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi angigcine ngikwazi ukuthi ngibuyele emuva ngifundise abanye abafowethu abayitshela ukuthi banenkinga ukudlula mina inkinga enkulu ukudlula yonke into ngifuna ukuba isibonelo ngeke ngithi uNkulunkulu ngicela ungigcine ukuthi umuntu ogive up empilweni athi kodwa nango Elvovo sekushayekile into eningi nango uyaphila ngizobuyisa ithemba kuma artist ngizobuyisa ithemba ku entertainment ukuthi yes ngenzeka ukuthi akusekho okwenzakalayo empilweni yakho but uNkulunkulu mayengakavumi wena kumele uvume nje impilo ukuthi njengamanje I'm down and Sure. out but I'm bigger than this. I'm going to come back strong. sure I'm down and out but I'm bigger Yes. ngihlangana nawe Elvovo ku Magic Door ufake iskipa se team okay ufake nenye iblue wenye so umongene stage ucula be-duty and yokho no shares nabayi bethi cula Elvovo Yeah. khona ubhuti oweshaya istage athi hey phuma and esayima ngosuthi mawufika e-University of Zululand abantu baba crazy Yes. na record mawubheke emumva uthini nguNkulunkulu ekutheni khona babekakholela kuwena but uNkulunkulu wenza ube khona
ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because nami ngangazi ukuthi ngiyakwazi ukucula but uZix make it a reality ukuthi ngiyakwazi ukucula. I used to do ama gimmicks nje. Sure. Yabo. But ke makuqala nami ngathuka ukuthi hayibo kwenzakalani because into I remember uma wami first show yami eseNewcastle abashana bami bengibone eposteni bethi gogo nangu malume athi hayi ukwenzani emaposteni kodwa ekhaya ngangakabatshela ukuthi sengiyacula ngahamba ngifunda athi wenzani emaposteni lo thiwa athi hayi kodwa ingane yami le ngiyayibona kodwa ubalo Elvovo Dirang ushaya ekhaya liqhamuka bigama Elvovo Dirang uElvovo kuqhamuka kuLV the rap singer the one from that passed away uLV. Yeah, sure. I am LV. So mangifika la DUT they called me Elvovo. Sure. And then sihamba studio noZix uZix uqhamuka sethi Elvovo Dirang ngithi chaza ukuthini uthi nama ngazi chaza ukuthini ngezwe nje sekuthi angithi Dirang so ila qhamuka kanjalo. First time usesibhedlela ungena Pastor Vusi Dube. Yes. Nami safeza ukubona. I remember. Esibhedlela. Sesibhedlela wawucabanga ukuthi uzoburepa Elvovo uzobuya usengena esibhedlela. Hayi ngangasacabanga because ngingena kwami esibhedlela the time ngifika ngangiqala ukuphaphama ngaleso sikhathi if I remember. I remember yeah. Ngibuza ukuthi ngifunani la because I didn't know what happened really. Sure. So but uNkulunkulu emuhle njalo wangigcina. I remember ukuthi ngiphuma esibhedlela ngaphuma ngihamba nge-wheelchair. Yeah, come on, yeah. Ngingakwazi ngisho ukuhamba ngingakwazi ukwenza lutho. Sure. But uNkulunkulu lokho ngilondolozile lokho enginikile amandla and nami nemthandazo nawo lokho ungicheka plus. Sure, yeah. Khamba kanjani lapho khathini. Wayibothe kanjani? Yazi umuntu uyagula. Uyagula umuntu. Uyibonile ukuthi utheke kanjani? Ngangizwa kwena ngithi hey yabo zamani ewuthekile ke manje awutala uziqala uyigweza okumnandi ngawe ukuthi esimene okusona Yeah. uyitshelile ukuthi I'm going to make it in life. Yes. Kunensizwa kunobaba umdlokombane isilo silele phansi uDumsana uTeddy uNyathi The foundation. uNyathi uthini kuwena ayisondele kuwena ufuna ukubona unje ngoba wasondela kumina bengasondela mina kimi wasondela kimi uNyathi kuwe uthi uNyathi wasondela kimi abantu abaningi abathanda ukukhuluma umuntu sikhuluma sehambile umuntu emhlabeni yeah ibrazo belitwala ukungibiza kuma event ngisho ngigula nginje nami ngifike ngiyosebenza nalo but la ngicela lathi ngicela nginyuke ngize eJohannesburg ngifuna ukukhuluma nami lathi ngifuna ukwenzela i-event enkulu. Sure. Yakho nje ukuthi ujabule ukuthi uNkulunkulu ukugcinile because ngiyakuthanda mfana wami and I just want to see you win again because I know the potential that you have. Come on. So I'm grateful ukuba nomuntu onjengaye ubaba Nyathi ohleze khona esayidini lami ongisupportayo njengoba ungibona nje neskin sami ngiglowa ushama amafashani ushama amafashani yabona nevoice uyayizwa ukuthi isiqala ukubuya le voice yami uqala but ngiyabonga kakhulu kubaba Nyathi and baningi abantu abasizile abanye akuthi akuyona ke indoda ethanda ukupraise ona yonke into but I'm grateful to have ubaba Nyathi eceleni kwami abe imentor yami angisupport ngayo yonke indlela ngibe muhle ngibe nje mfo abantu abakhohliwe ngizojala ingoma yakho kaSifiso Ncwane ethi kulungile kunabantu bethu bohamba nabo emotweni niphuza fasi ngisho lokho niphuza ngimdala kuna fana ngisho yebo Grootman niphuza nijiva nibhenga bakushiya yeah that's a sad part when you are down and out I've learned to realize ukuthi there are no friends in music. There are no friends in music. We are in entertainment. Let me say in entertainment. Yeah. We are just colleagues here. Sure. Yabo ngikurealize lokho when abantu engisebenze nabo isikhathi eside. I think 2 or 3 abantu abake bafika bezongibona ekhaya. Sure. Engangihlala nabo ngifeatureisha kwezinye izinto zabo sisebenzisana but ngiunderstand ukuthi abangazi deep bangazela la ku music ngokuthi masuke sihlele kuBrian inyama kumnandi khuluma indaba yobumnandi so sengishela ukuthi nalabo abancane abakuthina
abantu abafundela ukuthi kula ama colleagues we are not, my BP was too high, was 200 over something. Sure. So I almost died on that day, but uNkulunkulu because ufuna ngibe living example ukuthi ukhona futhi uyaphila. Nesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami. Sure. Because ngiphilile impilo emnandi, impilo enhle, ngaba nako konke. Kuhamba konke. Sunday Devotion with Linda Sibia, Mr. Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM. uNkulunkulu uphikisana uma esekuvusa uJehova ungakhohlwa. Bethi beza sebekubona use stage. Uthi ngiyakwazi ubungekho. Smile with them. Yes. But don't forget. Yeah. Ungaphindisela okubi ngokubi. Yeah. Masebeza kuwo bethi ngangishilo Elvovo. Ukuthi uzoba right. Uthi ayisho ngiyabonga my brother. Ngiyabonga, God bless you. Akade benawe Elvovo. Yebo. Abakhohlwa. Akunjalo. Laba behleli nawe esigodini sothunzi lokuva uhlale nabo futhi. Hey. Laba bakushile. Lula izandla umanike ihug. But ungabasondeza again. Yeah, ngoba okwake kwenzeka kanye kuyophinde kwesibili. Okwake kwenzeka kungaphinde kuphinde kwenzeka. Morning Linda Sibia, morning Mr. Magic. Yabona le ndoda onayo lapho e-studio Elvovo Tirango. Into engiyithanda ngaye ukuthi u-strong, and into engiyithanda ngaye ukuthi uyanotice ukuthi abangani kahle into engekho, ikakhulukazi uma usemzimeni. Nansi kuyinto engifuna ukuthi ayazi ukuthi lempilo uNkulunkulu asuke kunike yona, usuke ekuthembile nezinkinga nezingqinamba asuke kunika zona, usuke ekuthembile ukuthi uzoba nawo amandla ukuthi unqobe, ngoba akathembi wena as a person but uzithembe yena ngempilo yakho, ukuthi uyazazi ukuthi yena uzokwazi ukuthi abe namandla okudlulisa lesi simo obhekene naso. Into engizolisho nje kuwe Tirango mntaka baba ukuthi don't bury that dream. Lona unduku enhle Mr. Se Buthelezi. Awusawubona Mr. Sibia, ngicela ubingelele nalapho ubhuti omdala uElvovo Tirango ukhuluma noSosha Msabala la eMalangeni entabeni. Hayi nami ngimbonile uNkulunkulu kumina, sizenzile izinto engenzela konke. Nami bese ngibukelwa phansi yonke impilo yami kube ngathi iyaphela, kodwa uNkulunkulu namhlanje unami, ngiyabonga. Sunday Devotion asibingelele Mr. Magic ekuseni lapho nogatsheni. Siyabonga nje usilethela lensizwa. Ekufikeni kwayo lensizwa iningi igenge eyaqhamuka, le genge ayinomzimba. Sasiyibiza ngo-Elvovo, namanje basekhona nje. Le genge ayithe xaxa ngomzimba sasikhula nayo. Lokho sayiqamba lapho ukuqhamuka kwalensizwa besiyilandela kakhulu. Siyafisa futhi ukuthi impela ibuyele impela egemini. Siyabonga kakhulu ngene testimony yayo lensizwa ayezwakala babo Sibia. Ngiyabonga mina uNkosinathi Sithole ngilapha kwaNongoma isigodini sawo Mandlakazi. Danko. Elvovo bakuthanda abantu. Hey, ngifikelwa inyembezi Mr. Magic. Because ngiyazi la ngiphuma khona. Yeah. Yabazi umzimba ngiphuma kubona. Nama ngathi ngibuye kanjani. Kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona nokuba naye ubabutheli. Ngila ngikhona namhlanje. Nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami. Sure. Because ngiphilile impilo emnandi, impilo enhle, ngaba nako konke. Kuhamba konke. Abantu baqala baqhele eduze kwami, kodwa ke uNkulunkulu wathi hayi mfana wami akukapheli ngawe. Uzobuya futhi, kodwa uzobuya usukhaliphile manje usuwazi ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong. Ibapha aba right, ibapha aba wrong. Ungazonda umuntu, ungafisela umunye umuntu intembi, but uqaphe njengonwabe eqona. Zamani abantu abanalo iqiniso. Hey, prophet wami babomncibi wathi kwagubhuza ngathi mina abantu angibazi kanjani, wathi ungasho njalo. Wathi abantu bakukhombisile ukuthi bangobani bebezeleni kuwe. Uma iphela iperformance bengayiboni imoto iV-class ehleli kuyehla. Kodwa mayibuyele stage manje uElvovo. Uzobona kuzoba times 7. uNkulunkulu umkhombisile ukuthi abantu bebeve imoto nga7 iba phansi. Yes. Akukhule isiphiwo sakho hayi wena. Sunday Devotion with Linda Sibia, Mr. Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM. from zero to hero. Hayi njalo. It's not over until God says it's over. uElvovo mtshela njalo. Not all.
elakhe is not over ayikodwa uzobuya times 1000 uzoba uyakhuluma umuntu esayixoxa sathi iphupho lomuntu alifi uma umnikazi walesa come on boy was ay basingatshela wonke umuntu uzoshibela ngokuRapasnala uzomfaka no iphupho ivision yomuntu ayifi umnikazi wayivision ingakapheli anohleka niqede anomhleka umuntu mesefile waphela ke Yes. as long as umuntu esaphila ivision yakhe isawumaphi imlindile ibuka yena amacula azowacula avelawo mapha amlinde Ay, come on, uzo isikhupha zositedela kodwa ke ezimnandi eziphelezwe lezibhlungu lezi wonke umuntu olalele impilo isizini nalo kumhambela kahle isondo liyarawunda ay oyazi yabona. mina ngisho lokho manje akimthusi ngiyamtshela round limi ladlule mina kwaba wesi mina yabo kwaba wesi ya unenhlanhla siyakubongela and usuyindodo neexperience ungakhohlwa yini experience na experience akuyona into odlule kuyona kodwa into oyifundile into enodlule kuyona awuyiphinde kunabantu abane experience kodwa bazidomo ibaba experience babanye bafundile abantu baphethe iBhayibheli idomo sindwa iBhayibheli ka left sindwa imfundo ka right une experience but akulungi why yini experience akuyona into odlule kuyona kodwa experience into oyifundile into enodlula kuyo okay 2 bese ngiqeda ngizobingela le ndoda bese ngiqeda wonke ama artists alalela ubhuti omdala uElvovo kuyaye kuthiwe ihlakaniphi sifunda ngamaphutha eziwula mhla uzonde naked waye isiphukuphuku wena ohlakaniphile ungangadlula kuleso siwombe ngoba wafunda uhlebanga kuphela uElvovo ngiyakuzwa ngiyakuzwa lethi uElvovo ihlakaniphi zingangashayeka njengaye ngoba zifunde ngaye uzovuma la ukuthi khona la ngibe isiphukuphuku khona kodwa into esize le ndoda ngiyamazi into edala uthavuka i1 akaphakeme alawazi bengeke never akaphakeme umuntu uphaqalo umuntu uma ngithi umuntu uphaqa into emsize kakhulu mina ekhaya uMandla melele mfethu ubewe empedeni sikho umfundisi sikhule oyibo uMandla kwasiza uma igogo aphinda ngoMandlawa yeah nawe ke njalo kuze ungakusaba yazathini uba ngizosho lo mfethu bese ngihlala phansi ngalo msindo ekhanda wathi uba Mandla lala phansi ngaphinda ngawo Stella wonke umuntu uneimoto nga7 iba phansi Yes. akukhule isiphiwo sakho hayi wena umuntu wakhe ibhilidi ungangawo ngeheight akathanga lakha wabamkhulu naye uElvovo ngizombongela lo ukuthi ekubeni uyena esemandleni ube umuntu uphaqa that is why abantu bekhala kanye naye abahleki une following bamthanda abantu eSouth Africa uyathandwa hayi kancane yini emsizile ubuntu wayethi noma etop but ayilinganele nje nathi sonke si encourage abantu bonke funda ngoba impilo iyi season namhlanje upresident